Angizwanga umoya. Ini? Hayibo kahle Qwabe. Ukhulekani ngempela uyenza kanjani leyo nto? Cha. Hlala njalo Qwabe. Ngizoyilungisa mina. Nawo ngihlobo. Phela sekanti yini? Hayibo. Kwenze njani angithi sivumelene ukuthi angesikhushukele umoya ekuseni? Yini manje? Kwenza kanjani ke lokho sithando sami? Kanjani uma ukhulekani ezama kwakusemandleni akhe ukungithokuthelisa? Senzani ukhuleka? Awusho baba wakho. Ini? Ya. Umhlambalaza phambi wonke umuntu waseyamxosha. Esiwenzelani ukhulekani? Umnguni ethobeke kanjena. Angamxoshelani? Mhlamba ngoba Qwabe umtsheliso engakho nje. Khulekani usephumile esandleni Mvelase akazwani nokuthula inhlobo nje. Ya futhi angeke agcine yena. Ehlisa ulaka Mvelase. Ungavumi ukuthi ulawule imizwa yakho. Thatha izinqumo njengomkhulu loqotho. Uyeke ukuthukuthela. Sixolise indoda amadoda okuvele sitheleke kanje ungalindele. Impela phakathi kwayo besithi asizokubona kwesifakana imlomo mayelana nomhlangano wethu lo esigcine ngawo. Besingakulindele ukuthi kungenzeka ngaleya ndlela. Thina sikwaseka ngokuphelele. Nizongena la nihlale la nixegisa amakhanda oba nixegisa amakhanda. Nifutha amanga. Nifuna mina ukuthi ngiyikholwe leyo nto leyo. Wathi wakhuluma ngathi manje thina esiqhugquzela ukukhulekana ukuba asenze izilimo. Uma ngabe beningamgqugquzeli benenzani? Ngoba nifike nahlala lapha njengamasaka mazambane nangasho lutho. Ukhulekani akasiyena umkhululi. Usiphamandla umkhululi. Nina njengomkhandlu nina amandla okuphikisana nezinqumo zakhe ayithathayo uma zingekho. Akusho ukuthi mina kahle hle lapha bengiyoba yini? Yimvu yomhlabelo. Ekubeni sivumelene kahle madoda sahlala sakhuluma sabopha izwe lilodwa usofika esithini lapha. Niyafika nina. Niba zinkumamungu lapha. Hambani. Hambani madoda. Ehlisa umoya ndoda amadoda. Ehlisa umoya.